Sanibingelela nonke lapha enikhona. Sikwa Dr. Gumgum. Sesithi asibuye lapha kwenye amavidiyo ethu. Sifisa ukukhuluma ngendaba yesifo samathambo. Isifo samathambo sinalo ikhubalo la ekhaya noma sinawo umuthi esikwazi ukusiza ngawo ukuthi sikwazi ukuphela leso sifo samathambo noma sibe ngcono egazini lakho. Kuya ngokuthi sifakwe yini. And sinayo indlela yokusiza nokuthi sikutshele ukuthi leso simo ngasigwema kanjani. Uma ufisa sikusize ngesifo esikanjalo, uyakwazi ukuthi usifonele la ekhaya noma usiWhatsApp noma ufike la ekhaya. We are based endaweni yasePartfontein eBenoni. Ilapha sitholakala khona. Kodwa ngisho ukude akusho lutho lokho. Siyakwazi ukuthi sikusize noma uyakwazi ukuthi ufike la ekhaya ukwazi ukuthi silekelelane nayo. Isifo samathambo uzosizwa ngani na? Uzozwa ngokuthi kube buhlungu egazini noma kube buhlungu sengathi kubuhlungu imisipha ngaphakathi noma sengathi uyakhathala. Ubuhlungu kwesifo samathambo ukuthi mase sikubambe kakhulu ayikho into ongakwazi ukuphinda uyenze ngoba usuke usuphila ngeinhlungu ekseni lize liyoshona ilanga. And ubungozi besifo samathambo kuningi angagcina ngasenzeka egazini lakho ngenxa yaleso sifo. So ke siyafisa ukuthi omunye nomunye ofisa ukusizakala ngaso akasithinta la ekhaya. Inamba yethu ibhaliwe la escreenini phezulu. Cela uyisebenzise lezo inamba, uyakwazi ukuthi WhatsApp kuzona, uyakwazi futhi ukuthi uxhumane nathi noma ulandele amanye amavidiyo ethu. Inamba zethu ihlala ibhaliwe kodwa azilula. Nofisa ukuyazi singamnikeza yona ithi 071 2 99 about 6 09 about 6. Enye ithi 084 2 66 7000. Siyatholakala la kwa Dr. Gumgum. Uyakwazi ukuthi usizakale ngezifo eziningi ezithinta umzimba womunye nomunye. Siyakwazi ukuthi simsize umuntu. Lapha besikhuluma ngani ngesifo samathambo. Umuntu onenkinga yomzimba noma yamathambo noma ebuhlungu emzimbeni noma uzwa kuneyinhlungu noma sephila ngamaphilisi eyinhlungu Monday to Sunday, sithi lokho asikuvale ngabe kusenzeka ngoba ngesikhathi uphila ngamaphilisi eyinhlungu kuningi okuphazamisekayo egazini lakho ngisho nomqondo ugcine ungasasebenzi kahle ngoba the more wasebenzisa the more udependa kuwona. Kuningi angakuphazamisa okunye nginqena ngisho ukusho la. Umphumela wamaphilisi eyinhlungu egazini ngaba kuningi. Angithandi ukusho komunye ngoba omunye uzobe sengathi uyahlaseleka. Kodwa ke amaphilisi eyinhlungu throughout egazini aba nomphumela ongemuhle, aba nama side effect engamuhle. So ke uma unenkinga yamathambo uyasithinta kwa Dr. Gumgum. Ama product ethu siwatestile, ayasebenza, bayaphila abantu ngawo. Is not as if sobe siqala ngawo ukukusiza ngaleyo nto. Uyojabula, abaningi sibasizile basizakele. Sikhuluma nobani lapha, nomuntu wesilisa nowesifazane nomntwana ozizwa ukuthi abuhlungu amathambo akhe noma uphelelwa amandla noma uyakhathala. Siyabonga kakhulu.